Ladies namagenge ngiphethe ubhuti Imthandeni Indumezulu Maskandi Festival. Bhuti uqeda kuphuma stage i-crowd ithini, how's the vibe la kwindumezulu festival? Awuyibonanga? Lensizwa madoda kule interview le bayiphendula kabi kodwa kusenani iyona nto vele ke esenzathu sabantu abamnyama senza kwabanye abantu bakithi umuntu mesathi uyazama uyahlanganisa kukhona into afuna ukuthi ayenze empilweni benza kanjena abantu bakuphendula kabi ngokuthi aba interview ucela opportunity siya understand vele sebe bakhulu benama brand bengenasikhathi so yeah siya understand kodwa ke angikho ke lapho ngikulezi ithombe lezi lokho zehla zenyoka kukhulunywa ngazo ukuthi kwenzakaleni asazi kwenzakaleni kodwa khona asebenolwazi asebengatshela ukuthi kwenzakaleni kodwa akekho wazi ngiyathanda ngoba ngale ngaphesheya amehla khona ahlala exhoshwe ihlabathi kungenzeka into beyichaza ngendlela ezihlukile into eyi1 ibone nonke beyiphendule bona ibe ngendlela abayifisa ngayo ilona talent labo la ngale akekho wazi what happened bekuyini issue kodwa bona ngala phesheya I'm telling you bayazi ukuthi ubani ubethini umculi bani ngoba kwenzakalani angikho ke lapho ke anginandaba ke nalapho nalesi sihloko lesihaye ngesifunde izinto zakhona semculini ke leso ake sisho lutho kodwa lesizwe lenkosi yami bayiphendule kabi sikuselinsuku engengaki ukuthi lufike usuku olukhulu i-30 zika-August 2025 abantu abaningi senibabonile ba-ediwe bafakiwe kuyi-lineup okuyiyona nto ke esifisayo nokuthi siyibone isheshe ifike bazobe bekhona abantu abazo-testa nomsebenzi wabo omusha abantu abanjengoGatsheni uthe uGatsheni bakhamba kahle uzodedela maybe i-EP into ecishe ibe kanjalo nabaculi abashisayo kulezi zinsuku abavalile online bazobe bekhona kulezo zinto lezo esifuna ukuyibona nezinto ezosijabulisa mhlambe nama surprises azobe ekhona asazi ukuthi imaphi kodwa nje abantu kumele bekwazi kuyimpucuzeko Maskandi Festival bilindele izinto ezintsha i-creativity abaculi ababanayo when it's come to this event nizobona nani nizobhema nikhona kuzobe kuno live kuzobe kuqhudelana kunabantu abahlelwa lapha manje ngamavukane baqhudelana khona bangena nasemini kuzobe kukuningi kukuhle sithemba ukuthi into wazobe zikhona zivalile lapha ngoba izinsizwa eziningi lapha endini kaMaskandi nento zakithi ayivele phela siyibone beyiqashe futhi beziphithuba sibone ukuthi yena beza nani ngoba kade kwasa singayiboni selokhu nje kwaba khona imithelo ihlabisamila izingane zoma Dr Buselaphi abantu abafiwe babe khona la nama yellow bone uma ukuthi likhona iqombeleke labanjalo belicula uMaskandi yibo lawo one lava mbala kodwa abantu abaningi bebengaveli siyababona nabo Ndoni ogandaganda Thandeka Hadebe kuyajabulisa ukubabona ukuthi laba kuyafuneka ukuthi bekhona bevelele futhi kule industry kule genre kaMaskandi so indaba ke injalo ke abantu ke beqhubeka nje belandele bebheka ukuthi ke iziphi ezinye imemezelo ezoba khona ke ngalo ke lolu suku la ngeyi-30 imicimbi ke eqondene nalela langa if economy kuzoshayisana impela impucuzo idinga nje ukuthi ubhekane nayo ibe yi1 ungayishibi kakhulu unless wazi isikhathi ozongena ngaso uzongena late maybe ke kungenzeka but nje mangukuthi umculi nje mhlawumbe ongenayo isho kuyakuphoqa ukuthi ube lapha because isikhathi ongahlala ngaso wangena early wangena ngabo 4 kodwa nje impucuzeko ayakapheli ngayo nawe nethemba lokuthi mhlawumbe nizophela isasasa izokwehla amandla mhlawumbe labantu abasezokuba nandaba nayo
Ngokuyicabangela kwabo lokho angeke impucuzeko yehle. Impucuzeko eyabantu akuyona yomculi or iqeqebala abaculi abathize abafuna ukuveza inhloso. Into yabantu le, abantu bazohlala beyisupport-ke leyo nto leyo ewumculo maskandi-ke. Right, indaba yethu-ke izophetha lapho. Kodwa-ke asazi-ke lensizwa le izoba right le kule interview mhlawumbe kuyolwa maybe bayayithwasisa asazi, kodwa hey indlela okukhulumeka ngayo bantu bakithi hayi mabeyizamela abafowethu akusenani. Kuzolwa ngokuzayo, kodwa-ke impucuzeko iyeza-ke ingane zakwethu. Bekuyilokho-ke, sibonge ithuba nisalahla. Ukhuba sibonile la ufike kwacishe kwaba nengxabano between wena noSminoff. Ngabe kwenzakaleni khona? Cha, angiyazi ingxabano bekhona. Angiyazi ukuthi ingxabano cishe yabakhona. Lento okhuluma ngayo angikwazi.